ngifika bazalwane kwakuqala ukukhombisa ukuthi umzali wakhe ngeke azahambe naye ngeke azahambe nomzali ngeke yodwa ingakho ethi ngoba mama ngiyabona inhlungu yakho ukhathazekile kodwa naye ndodana ibheke mame bheka indodana umzali wakho bazali bami kumnandi ukuba nomzali akukhulisa umzali mase kukhulisile ubusuyakhohlwa wena mame ibheke indodana noma isilahlekile ibheke nawe ndodana